Thabiseni. Ngize uwe nje uyaphi manje lo mntana? Angihambisa umntwana kwabakhe. Uzobuya manje? Ya ngizobuya. Athi ngikubeke ke ngizobuya sonke. Okay. Otherwise wona ugrand manje. Siboko. La. Ngicela ukulinde la ngoma 2 minutes. Insizwa, awusondela. Uzela ekhaya. Buka. UNthabiseni akekho. So, sungayaza ke wena kusasa uzombheka. Akekho muzi. Ngimukela ufish umntwana. UNthabiseni akekho.